Hey, baba. Ubusuzuyile ngisuzofika uChris Brown la endaweni. Chris Brown. Chris yakubule. Umculo uwale phesheya mfethu. Abona umuntu ocula konje ozazi izinto. Hayi baba, ufunani la? Ucula mfethu Chris Brown baba yena. Usekhaya into okhuluma ngayo. Ngicela umsangano. Chris Chris koni Chris eyahamba. Chris Brown akuyona Chris. Chris ayahamba. Bonke abantu bathi ngiyadanya. Bonke abantu bathi ngiyadanya. Bonke abantu bathi ngiyadanya. Intombi yami mengidla ngikhiphele eminyango yithi-ke ngo-2 ngedwa ngiyiphosela amathambo ngifike late esikoleni ngibashaya ngogoqo ngithi isitimela sivele saphatshelwa amasondo isitimela sivele saphatshelwa amasondo bathi besadibhetha ngisuze bavala imilomo bathi wenzani ngithi nami bengizama ukubeka umbono ngiyogqekeza kini ngizongena ngembobo kaphiye ngifike phakathi ngikajotshi ngishaye Oh, Chris Brown! Umucabanga ubani washaya phakathi kwethu noChris Brown? Uthi Hayi uChris Brown uyashaya bro. awungeke. Hayi ngeke. Hayi mina noma thiwa ngithi Phela station. uChris Brown uyafukuza la. Kusho ukuthini nto? Uyafukuza. Nathi singakwazi nathi ukufekuza. Hayi wena uyakwazi ukufukuza. Awubuke. Ngikhohliwe ngiyagula wena. Hayi no mtatana beshaya ibhasi nami ngizocula. Mfethu, owasekuqhamuka uChris Brown phesheya lapha ezosiculela. Ngathi kumele sivuke mama esicela ugazi sibone isipili nasishisa umaskandi wethu. Akhona ngeke sedingakala. Labo sebedla kanjani malume sidlala kanje malume. Mana. Ah wena wasi. Hayi ngayiphi ingoma? Ingileyo hey. Yo. I'm saying nigga. I say dog. Hola. Umanjani fo? What up my dog? Yini manje lo ngikhulumela yona ndoda? Just call my dog. Ubani nje uyahlanya uthi nginja mina. Man, what the hell? I ain't calling a dog. Just say my dog like my nigga. Yabona umfoka bavele wena. Yo, my man, Chris Brown. Chris Brown akuphi Chris Brown fo? My name is Chris. My surname is Brown. So I'm Chris Brown. The nigga. Abona umuntu uzofa la emhlabeni. Chris Brown ngempela lo. Phela uma Chris Brown ngempela. Futhi into i-exam ngizochomela kamnandi la. Igcwale ngami ukuthi mina ngisista nabantu baphesheya. Hey wena. Efa. Yo, what are you doing now? Imali sana. There's my money. Mom, why are you taking my money? I'm going to use the money. Ngeke ugibele ngiyazi udinga yona. Wena into ozoyenza manje uzolandela mina. What the hell? Why are you doing? Uyakolozana. Hey, awuyena into ekhulumayo. Yeka lento ekhulumayo. Ngithi uyakolozana. Man, Uyakolozana. I Cha hey uyakoloza. Man, I'm going to call police now. Fucking calling Wafonele manje. Uye kungikhulumela into oyikhulumayo. Funa isiZulu makhuluma nawe. Man, Uma ngasikhuluma. Fuse samba. Hey asambe. Akhona nama. Ayaphuma khaseni nje. Kokugileza umkhulu kuba athi izilwane. Yabona umkhulu lento wayenza khasela phuma namazi. Sale emandulo. Fana. Ayibona nje. Lento lena yenziwa umuntu. Qala nje wena ngoba umndeni wakho. Oh. Hey! Uzangaza la unamanga umkhonto.
What's your name? And why the fuck did you kidnap me? What did you do? Okay. Awolento yakho ekhulumayo kodwa igama lami mina nguNhliziyo. Yabo, Nhliziyo ibhoze la endaweni esinqonqweni lesangakithi for. Kodwa manje mfethu awukwazi ukukhuluma isiZulu. The man I was born in Zulu, man. Where I live, they don't speak Zulu. They don't speak Zulu at all. So Okay, mana. Akuzwe into eshoyo. Kusho khona ukuthi nesiZulu uyasazi angithi. Khuluma sona ke isiZulu. Ngithi uyangizwa manje. Khuluma isiZulu. Me talk Zulu. Me khuluma Zulu. Khuluma khuluma. Hey, kube nesiZulu ya. Man, okay. You know what? She's okay. She's Tom. Okay, don't we do a big with you, nigga? Dog, this man Chris Brown with the nigga until 0 here. And ungisendele WhatsApp lesi sithombe. Man, just put your number. All that. Okay. Man, ndoda phela mfethu. Ufuna uhlala ivila endaweni yabo. Man, gonna live 1 week here? Okay, fine. Yeah. Ngifuna uhlala iviki lana. Ufundisa ukushaya amajita la ushenqini. Phela hayi mahala nawe kumele ungisize phela ngibe nika. You want me to teach you to be a nigga? Man, just start with wearing this hat. Yeah. Nico. Cool, man. Let's go get him, nigga. Stop. Nico. So now, dog, I'm gonna teach you how to approach a guy. See that black bone up there? Yeah, my man. Yeah, dog, I'm gonna teach you how to approach it. I'm gonna approach it and you're gonna listen and watch. You gonna do what? Watch. Listen and watch. Listen and watch. Yeah, you get my nail. So let's get them girl. Hello, that girl, that beauty girl. Hello. Hey, sis, why are you so hot in here? But just on your hot girl, you look so pretty. I can even buy a diamond for you. Look at your ass, man. You're so sexy. So you can see, girl. My name is Chris. My surname is Brown. So I'm Chris Brown. And I want your numbers, girl. You already have a phone, so can you write your fucking numbers in my chest? Yeah. Oh, fucking girl, you pushing me. What kind of girl is this? You like a black bone, like Black Ricky. Yeah. Nah, probably man. I want to come soon. Hey. My friend. Awuzwe phela. Mana baba. Uthawu manje yena lo muntu. Hey, this is Chris Brown, you know. Owaphi sibongo? Chris Brown. Yeah. Wait. Isifithakezelo zakhe. No. Phazelo zakhe. What? Chris Brown. White person. Nika. Mana. Usuthe white. Mnyama nje. What's your surname? The dog young gonna be like. Akungabi ngasilwa naye yedwa. Nawe silwa nawe kahle la. Awukhulume ndoda sifuna ukuthi ukhulume. See, one time Uthini? Hey, asikuzwa mina neplazi ntolika baba. Ethi ngophaste manje. Okay, you're gonna tell him in Zulu what I said, and I'm gonna talk in nigga English. Yeah. So what happened down here has got a name, my nigga took me out from the first second there and like told me like Bambe lapho. Uthini? Ukhuluma phansi. Sikhuluma kancane ngashishi. you didn't hear what I said? Yeah. Bye. You see what happened? No singing. Yona manje phela icule maningi. Mayikhuluma. In my round they called it a dog. Cause they don't sing. Sing. Yini ukusing? Cula boy.
Sisibiza ngoboy. Instead of man, you disturbing us about one. Excuse us, bro. Excuse us. Wait, Don't fight here. Don't fight me. Hey, close. Hey, I'm a nigga now. Hey. Fuck you. Fuck you. Fuck, bitch! Fuck! Hey, imina vele imina oqashile ukuthi uhamba uculo lapha. Ithi imali. Money. Awuyeke Where's my mom? Yangena ukhuluma isiNgisi. Uyazi ukuthi uyakwazi ukukhuluma isiZulu. Khuluma isiZulu. Angibonanga mali. Cause bengilapha then waqhamuka umuntu wayithatha. Ubani? Wayithatha. Ubani? Lapha. Ubani? Angimazi igama uNhliziyo. Awumazi khona. Angimazi. Fasel imali yami. Boza. Hey, my nigga. Hey. Angiselo nini mina. Uyakwazi ukukhuluma isiZulu? Ngiyakwazi bengiqashiwe ukuthi ngizoba uChris Brown. Wena wangivimba ngimunga. Angidonini. Yeah, ngishayelwe wena mina. Mana, angaze ngicele mina ukuthi wena angidonini. Na imali izo. Chat. Gazi. Shaya mzali. Uyena uthatha imali. Bengazi ukuthi lapho. Ngiyazi ukuthi unamali. Shaya iyo leyo mali.